Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaMupasane, i-channel enyufliki. Sibonga ukuthi-ke ube umlandeli wale channel kakhulu labo abangabalandeli bale channel, kusho ukuthi sinabalandeli bale channel abajoyina membership abawu-26. Siyabonga kakhulu kubona. Siyazi ukuthi sinabo abanye abalandeli abangabalandeli bale channel, even though bangakajoyini i-channel, but they follow each and every 3 mesi-uploada. Siyabonga kakhulu labo abayi-few bani eke sibashiye ngaphandle labo abasubscribe, even though abanye basubscribe bahambe bangaphinde babuye bathathe inamba egcina fone fona athi ngimlandeli kodwa wasubscribe wabaleka. Kodwa siyacela nizobalekile, like, subscribe, make sure ukuthi you keep on visiting the channel more often, watch all the videos esiwafakayo la. Lokho kuyasiza kakhulu. Namhla sibheka la uphawu iphupho likaSithole Bafana khona la ku comment section. Hi pastor, ukuthi hi, uma uphupha i-ex yakho ingcono chazani ingcono. So la usho ukuthi ingcono as in naked, without clothes, without covering. So number 1, uma uphupha la umuntu uphawu olubi uma engcono, lusho lo muntu uzolulazwa noma uzolulazwa ukuvela kwemfihlo yakhe ebucayi maduze, noma ke kunodaba lobucayi olungahle livele ngalo muntu bese limlulaza, noma kunento azoyenza ezonithi bese elulazeka kuvele ubiyena elulazeka. Yabona u-Isaiah 47 verse 3, ubuze bakho buyakwambula, yebo ubunqunu bakho buyakubonakala, ngiyakuphindisa ngingayeki umuntu. 2, yenzeka uma uphupha umuntu kube uphawu kuma engqono olungabili uchaza lo muntu usefulathelwe isidalwa sakhe esimembethe ngenxa yokonakala nokuphambuka. Kungenzeka lo muntu wehluleke ukulandela ubizo menobizo waziba lobizo, noma usedelele idalwa sakhe bese ziqhela kulo muntu zimfulathela bese kulezi dalo ezimembethe zisuka kuye bese bonakala engqono. 3, yenzeka futhi uma uphupha umuntu sithele njengophawu olubi uma engqono olungabili usho ukuthi noma likhombe lokuqhela kwamoya ongcwele nokufulathela uNkulunkulu ngenxa yesiphambeko nokona kwakhe. Khumbula ukuthi ilithi iBhayibheli izono zenu zinahlukanisile, yabona, noNkulunkulu. So mayaqhela uNkulunkulu ngenxa yokonakala ngenxa yesiphambeko ngingenzile ngidalwa uNkulunkulu. Kanti uJeremiah 13 verse 26, ngiyakuphakamisa imithetho yakho ebusweni bakho kubonakala ihlazo lakho. uNahum 3 verse 5, bheka ngimelene nawe usho uJehova Sebawothi, ngiyakuphakamisa imithetho yakho ebusweni bakho ngibonise izwe ubunqunu bakho nemibuso ihlazo lakho. 4, ngenzeka futhi uma uphupha umuntu kuba uphawu lobo ma engqono olusho ukuthi lingakhomba ukuswela, lungakhomba ububha, lingakhomba ukwaliwa, lokulahlwa okukhulu mase kumlandele lo muntu. uJobe 1 verse 21, wathi ngaphuma ngize esizalweni sikamame ngiyakubuyela khona ngize. uJehova wapha, uJehova uthathile malonga igama likaJehova. uMshumayeli 5 verse 15, njengaloko aphuma esizalweni sikanina uyakubuyela amuke ahambaze njengasekufikeni kwakhe engatholi lutho ngomshikashika wakhe ahambe nalo esandleni sakhe. 5, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu kube uphawu lobumenqunu olukhomba ibhadi nokuthi lo muntu kungenzeka ukufakela isinyama ngobuthakatha benzayo, ikakhulukazi uma lo muntu ebekufulathele noma ekukhombisa nje ingaphambili nesitho sangasese ngamabomo. Kuyenzeka umbone umuntu ekubhekile nje angabe wesifazane wesisa ebona umphambili wakhe noma ubona ngemuva lakhe. Uphawu lobi lokho kusho ibhadi nokufakwa isinyama nokufakwa isicwaca nokuthakatha ngento eyithunzela ibi umuntu ongaba uye lo mbone engqono noma omunye umuntu. Kodwa uGenesis 9 verse 20, uNoah waqala
waqala waba ngumlimi, watshala isivini, waphuza iwayini, wadakwa, walala enqunu etendeni lakhe. uHamu uyise kaKhanani wambona ubunqunu bukayise, watshela abafowabo. Bobabili bengaphandle, oShemu noJafethe bathatha ingubo bayifaka emahlombe abo, bobabili bahamba nyovane besibekela ubunqunu bukayise. Ubuso babo babheka emumva, abaze babona ubunqunu bukayise. uNowa waphaphama ekudakweni kwakhe, wezwa lokho ebekwenzile kuye indodana yakhe encane. Wathi-ke makaqalekiswe uKhanani, sesigqila kubafowabo. Siyabonga kakhulu-ke besibheka la omunye umuntu momphupha enqunu engagqokile, and that person is without clothes, is without covering. Her nakedness is revealed in a dream. Siyabonga. Be blessed. Inamba yami isenza kuphela noma ulandele i-channel nakhona kusongonayini la ku-5 ntambama. Ukuphela umuthi kodwa busy sometimes. Kulega